Sikumathote ngizonyakaza iSouth Africa yokana ngathi nyathula nyaziba ngizothanyakaza iAfrica yonke ngathi nyathula nyaziba lendaba kongathi sekunyakaza umhlaba wonke jikelele igama uMr Friday wabantu uhlelo izwi elamaciko angithathi ithuba ngibingelele weinsizwa nezintokazi zakithi angithathi ithuba ngibingelele ngokukhulu ukujabula nokuzithoba sanibonani sephinde laduma lelo Zulu izwi lodumo laduma kakhulu laduma dathatha isikhonda futhi umsakazo ukhozi olumaphiko inkulu indaba yenzekile ithema yenzeka ngomhla ka18 kuMarch 2024 kodwa namanje sisaqhubeka sizakhuluma ngayo indaba enkulu ethinta umsakazi wokhozi FM uNongcebo MacKenzie uvukile uMacKenzie bafethu abalandeli balentokazi enephimbo elimtoti ngalendlela esimangaliso enephimbo engalifanisa nelomzilili baphatheke kabi abalandeli bakhe siphatheke kabi abalandeli bakhe ngokungazwakali kumenyezelwa igama lakhe kubasakazi abazoqhubeka besebenze noma besakaze kulomsakazo njengoba sonke sazi ukuthi ke umsakazo nomsakazo njalo maqala inyanga kaApril kusuke kuqala unyaka omusha kuwona so umphathi weinhlelo uphele ubethula uhlu lwabasakazi abazoqhubeka unyaka ka2024 kuze yosha u2025 basebenze kulomsakazo noma basakaze kulomsakazo igama lika Nongcebo MacKenzie alikaze lavela okulimaza inhliziyo zabalandeli balentokazi abaningi bakhalile kakhulu kuFacebook bakhala bazama ukuthi bekhale kumsakazo omkhulu ukhozi balitheka kwipage lalo lika Facebook kodwa ke alikaze liphendule ngikhuluma impela nje even na ku Twitter bazamile ukuthi bekhalaze bezwakalise izikhalo zabo zokuthi kungani befuna nesizathu sokuthi kungani lentokazi enetalent elingaka enephimbo elihle kangaka lingamenyezelwa igama lakhe uNongcebo MacKenzie wafika kuKhozi Fm ngo2008 esuka kwigama FM njengamanje ubesethula uhlelo ezingasoze zabuna ngo12 to 3 ntambama ngesonto ezingasoze zabuna ngo12 to 3 ntambama wayesuka kuhlelo ubusuku obuhle okuhlelo oselisakaza usiya wakamhlongo uNongcebo ke obethula uhlelo ezingasoze zabuna ngo12 kuya ku3 ntambama ekseni ngesonto esikhaleni sakhe sekufakwe ulakhe inkosi esikhaleni sika Nongcebo MacKenzie sekungena emva lakhe unkosi uphendulile ngesikhathi omunye wabalandeli bakhe ezwakalisa imizwa yakhe noma ukuphatheka noma ukudumala kwakhe ngokungazwakali kwegama lakhe kwinkundla yokuxhumana uTwitter uphawuleka nje ngesikhathi ephendula umlandeli wakhe uthe oh hey phephisa bhuti kunjalo nje welke bafethu zinsizwa nezintokazi ulakhe inkosi ovale isikhala sakhe uNongcebo MacKenzie ususwe ohlelweni ulozolo ngomgqibelo olingena ngo7 kuya ku9 ekseni ulozolo ngomgqibelo kuya ku9 ekseni ususiwe lelo hlelo wayovala lo luhlelo akade lenza umntaka MacKenzie ezingasoze zabuna endaweni kalakhe inkosi kufakwe uzamamseleko obebambela abanye abasakazi uma bengekho sizomkhumbula uzamamseleko waba ngoqala ekutheni awine kumncintiswano iwini Mahlangu female presenter sesh nakho kunye kuhlelo iwoza nabangani bakho sekwengezwe kulo ungqodube ongumhlaziyi kokwenzeka ezweni noba ejwayele ukuzwakala ohlelweni lwasekuseni ngomsomluku kwigama FM lapha uTshata usezophinda ngene kusigiya ngengoma ngomgqibelo nobingelela mpanza ngo9 kuya ku12 sizokhumbula ukuthi siyo BK ubheka mchunu omabrigado so uTshata usazobamba okwesikhashana kuhlelo usigiya ngengoma until abaphathi beinhlelo beze behlele kahle ukuthi
le ndaba bazoyimisa kanjani, bazoyenza kanjani. Dingane zakwethu, asithokozile sonke ngokungamenyezeli kwegama lika Nongcebo MacKenzie. Well, asazi ukuthi kuzakwenzakalani. Sizokhumbula ukuthi noSiyamhlongo kwake kwamehlela ngesikhathi kumenyezela uhlu lwabantu lwabasakazi abazoqhubeka nokusakaza ngonyaka ka2022. uSiyamhlongo kwathola ukuthi igama lakhe limenyezelwe. Well, kwaba buhlungu kodwa sathi kwathi kamuva sezwe ukuthi usezoba sohlelweni noma usezoba umethuli uhlelo noma ku-TV ebizwa ngokuthi ke Ukhozi FM TV. Kodwa ke sethemba ukuthi intokazi enephimbo elihle kangaka, enesiphiwo esingaka izoshesha uthola umsakazo khona maduze. Mhlambe kwazi ba kungenzeka makukuthi ngempela Ukhozi lumchithile, maybe kungenzeka abuyele kwigagasi ngoba unetalent umntana omuntu. Gama lami ngingumr Friday. Wenu ngowakho nawe, angani ngowabantu nje. Angithathi ithuba ngibonge. Ubomtshela phela umnganakho, naye mtshela ukuthi hey, akatshela umnganakho ukuthi kunohlelo izwi lamaciko, kunensizwa okuthiwa umr Friday.